Amanreba ayinkinga enzima kakhulu futhi ayinkinga engapheli. Yebo, kukhona isixazululo sezilonda. Ngakho-ke okokuqala kufanele sithole ukuthi kungani lesi silonda senzekile. Yini imbangela yokuba lesi silonda senzeke? Futhi kungani singapholi? Futhi singene esigabeni lapho singapholi nhlobo. Lokhu kubizwa ngokuthi isigaba esingapheli. Ngakho-ke kufanele sithole imbangela eyinhloko yokweluleka, bese siphatha imbangela eyinhloko. Futhi sisebenzise izinsiza zokunakekela izilonda ezithuthukile ukuze silaphe isilonda. Ngakho-ke ukupholisa isilonda akugxili endaweni kuphela, kugxile emzimbeni wonke. Thina kusukela ekhanda kuya ezinyaweni. Ngakho-ke yenza isiguli siphile kahle kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. Ngakho-ke iziguli ezinezilonda zizoba nenkinga yesibindi, inkinga yamaphaphu, isifo sikashukela esingalawuleki, inkinga yenhliziyo, inkinga yokuzivikela, isifo sokuzivikela. Ngakho zonke lezi yizizathu zesilonda. Ngakho-ke kufanele siqale ngokuthola ukuthi iyini imbangela enkulu edala lesi silonda. Siqonde leyo mbangela bese siyelapha. Ngakho-ke ukwelapha isilonda, uma sebefika kithi, kunoma yisiphi isigaba abasekuso, sivamise ukuthatha okungenani amasonto 4 kuya kwangu-12. Sisebenzisa izindlela zokugqoka kuphela, noma ukungenelela kokuhlinzwa uma kudingeka. Futhi sisebenzisa imikhiqizo yokunakekela isilonda esithuthukile ukuze silaphe izilonda zabo. Akugcini nje ngokwelapha isilonda. Ukulandela umkhondo kubaluleke kakhulu. Kufanele silandele isiguli ukuze izilonda ezinjalo zingaphinde zenzeke. Sibe neqembu elifanele lemfundo, futhi bazofundisa isiguli. Sizolandela futhi iziguli futhi senze konke okusemandleni ethu ukwelapha isilonda. Ngakho-ke sizibiza ngokujabula njengabaphilisi bezilonda. Ngiyabonga.